uMgibe uthe umthandeni owabulalisa uDubula. Let me repeat. uMgibe uthe umthandeni wabulalisa uDubula, ebiza umthandeni ngombulali. Sometimes sikhuluma izinto ezijule kakhulu sidlala ukudina, because that implies ukuthi uyayazi motive behind ekushoneni kwaDubula. That's what exactly means, ukuthi imotive usikahle kahle kwakubangwani, kwakwenze njani, you know. So ke iyona into esho mfowamvelase la ukuthi when uthona ufakazi dedela ufakazi. Ushintshe from this to this. Yini lento ekwenza ukuthi ushintshe manje? Mfokanyawo dedela ubufakazi, uthe unobufakazi bokuthi uDubula wabula ubani. Dedela ubufakazi, uthe unama voice note adedele mnewethu. Justice for uDubula. And ngelanga lesigameko mhla elimala wawukhona. So mfowethu dedela ubufakazi ukuze umndeni wakaShando uzoyithola lento kuthiwa ijustice, engabe closure, engabe yini, nawo uneliseke. Yabona umbulali ajeze mfowethu ngendlela efanele. Mfowethu dedela ubufakazi ngane kwethu. Achazi ngabisachaza lutho manje. Ungabisachaza lutho manje ngoba lama post lawo uthula owavezayo ayikho nayodwa negama lakho. Finish and clear.